Libra kataya baba bakuti. Fana mesa kuthandaza. Funa umlomo uthandaza. Funa ngokwakhe ngehlobo elithizini le lomthi. Ungakhe ngesihlahla esijwayelekile. Bazothi besiza abathakathi. Bamangale kwenze njani? Sangakuthola. Kanti uthola ihlobo elithile owakhe ngalo. Kahle kahle namhlanje usathane uphathwa inyawo zakho. uJehova wodeka itafula phambi kwezitha zakho. Ila baba bashata yaba. Ribra kando robo koshele. The name of Jesus. Yes, yes, yes. Funa wenze nomthandazo. Amen. Wenze nomthandazo. Yes, you know your situation. Yazi akuhle neze emva akuhle nje. Ishana ngezitsha makufika endlini. Akukho kuhle. Funa nje wenze lo mthandazo ngenhliziyo yakho. Wenze ngenhliziyo yakho. Suke emazinze enhliziyo. Inkosi uJesu. Awenze lo mthandazo kanye nawe. Inkosi uJesu. Ndiza kuwe namhlanje. Ndiyaphinda. Ndizokwakha ihlobo elithile lomthombe ngomthi ohlukileyo kunaqala bendakhile ngomthi lomthi bendakhe ngawo. Akulona ihlobo lomthi ebeli-right kodwa namhlanje ndizokwakha ngomthi wegofere. Ndizokwakha namhlanje ngomthi owomeleleyo othi nxa ufika izilingo uvele uphakame. Ndizokwakha ngomthi onamandla. Ushana yalekhopha Ribra sutara baba yanda. Hila bakosha kala baba basataya. Tell mfundisi zenu pale. Keka mali ya Yesu. Lift up your hands. Kura baba sheke. Ripakando ribasikataya. Uzosizwe isandla somdala wezithuko. Siyithinte impilo yakho namhlanje. Uzosizwe isandla sikaNkulunkulu. Siyibambe impilo yakho nasebusuku. Ula mandereke bosikani. Ripakataya ripapapa. Take it. Take it. Take it. Take it. Take it. Take it. The name of Jesus. Shandaya librakapa. Ripakataida brokede. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Gekamaniga Jesus. Shandara baba basat. Lift up your hands. Zepezuni izandla zakho. Zepezuni izandla zakho. Wavana amehlo akho. Gekamaniga Jesus. Shaya li baba yandaya. Ilandara bakodes katapa. Take it. Take it. Take it. Take it. Take it. That's all. That's all. That's all. That's all. I want to me. That's all. Tete lumlilo futayo. Lilo namandla. Lilo othulayo. Lilo shayo. Ngegama lika Jesu. Take it in the name of Jesus.
Get come and get Jesus. Yes, Lord. Yes, Lord. In the name of Jesus. Get come and get Jesus. Get come and get Jesus. Ushanda ya la babaya. Asha. Ashas.